Sure, boy. Boy. Angizoyikhiphozetha mfowethu. Kodwa ngilambele mfowethu. Yabo nje iphetha mfowethu ngifuna ukuyithenga. Never fixed, nigga, man, I'm switching standards. Dealing with your doom, man, I do no propaganda. I'm using hits hard to get them dropping down. Hayi moyifaka le mali mfowethu ngihamba ngoyikepha mfowethu. Yawe nampatha. Amancane mfowethu ngakhona isimali yawe mfowethu ngizobuye ngithenga. Yazonke mfowethu. Lokhu uphatha ifoni ethengweni kanje bazokuphuca la lokhu ubhayiza. Baba futhi mina. Wena. Hayi. Uyabhayiza wazi nokuthi lo mgwaqo kuphi, wazi nokuthi uRussell ungaphi umula. Nazi uRussell mfowethu. uRussell lo? uRussell ngiyona lo. Wena uyabhayiza wena. Wena ethengweni bazokutshontsha wena. uRussell kuthiwa kunenango. Kune-flat ethiwa i-City Life. Alikho lapha. Hali nje ilona leli yawe mfowethu. Manje usithi life loya. Manje wenza njani ubheke khona? Qonda straight. Uyalazi Thikwe nafana. Uyalazi Thikwe. Kodwa yilalelayo. Ayikho into ekuthiwa iqonda straight. Hamba ulanda isipoti sakho. Ayikho into ekuthiwa qonda straight. Yazi uthini? Uzocheckana mfowethu. Hayi la ngizothithisa le eThekwini. Uzoduka lo. Mama. Hello ma. Hawu ma, angizangizwe idana unengane ma, angizangidle ngempela. Oh okay ngiyavuma ngithi. Kuphuza kancane ngayishiya. Hawu ma ngiyaxoshisa ngimina, Kama shalo tana yami angisakwazi boy Ujuba we. Kubandile mfethu sasinawo nje laphana mfethu sasasifuza khona sasikhumbula Nini? sakhumbula kanjani wavula ngalo mfethu kodwa umanzi wena usuqabula la ngane ebakshini Ngathi ngiyakhumbula. Leyo ngane. leyo ngane leyo ebakshini nje iflow ofuthi ekhapini awuzakhumbula Hayi nama. namba Hayibo wenzani manje? Hayi boy fona kanjani sekuyifoni yami angithi ngithetha kwena Hayibo mfethu uthiwa uyangazi. Sengibosela ngazana osama mina iseThekwini la uzogcwala wena hamba lapho Wena ngizongena phakathi sifonye nomphakathi oba usile ekhanda lakho. Bantu abangaboni bamfuza Wena angwazi mntwana. hey tata la Ngokuhamba mfethu. Ngokuhamba mfethu. I'm looking stronger. And do it to the king, I never stop now. Getting some of rappers to the church. I do the church. I do the church. Hey guys, siyabonga ukubuka ivideo njengoba senibonile. Sicela ukuthi nayithanda ivideo nivele nisubscribe la bese ngithi like button siyabonga. Hayi lokho ngiyacela mfethu. Yeah.